Hheyi ubhuti akazani nami. Ucabanga ukuthi mina ngizobe ngithobele nje umthetho wakhe. Ngingahamba bana kusho yena. Ngenze intando yakhe. Hheyi bo, impilo yami phela le nengane yami. Ngeke thina sibulawe indlala ngenxa yakhe. Uma kuwukuthi-ke ufunani, akahambe ayosibheka kubo kwayo-ke ingane. Ngeke phela. Into engiyaziyo nje ukuthi ithi ngeke nami nengane yami. Kwangathi umuntu useyenza into engapheli nje. Phela ihlathi alisapheli phela manje. Nini ngiqalile ngihamba. Ngizama ukulihudula ngeke kuyasinda kwayona le nto. Angikhumbula kade sihamba kule ndawo. Akusekho ngisho nemizi. Isimakade. Ngizokwenze njani manje? Ish. Bo. Ish. Yo, ayo, ayo. Mfana kamama, hayi manje, hayi manje, hayi manje, hayi manje. Oma, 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 we, oma, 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 oh, oma, Simon ngisizeni. Ah, no. Shiya induku yabo manje uma ulimba ngenduku uzothi uyalazi nawe iqanda njalo. Acabanga induku neqanda. Manje ngolimba ngani? Awu nkazana. Oh. Uthini lo gama? Hayi nje. Lento le ayidingi ukuthi ubuthi igoli. Kumele ungisheshise yabo. Uma the time wenza kancane ishona phansi iqanda ngikutshelile nje. Ah, sis man. Shit. Hayi bo. Uyayizwa lento le ekhalayo? Angizwa lutho mina ekhalayo. Ngizwa into enukayo nje. Kanti unjani unafethu? Ungibambisa amasimba. Nje khohlwa amasimba. Khotha leyo nto leyo sambe sobheka ukuthi ini le ekhalayo. Hey, mansi umuntu uzwana nabanye abantu la. Hayi. Hayi bo. Kati. Sekwaba iselibhawodini la ejangele. Hayi nje, yazi mina ngijabuliswa yini? Ngijabuliswa ukubona umuntu wesifazane langathi inkosi. La. Uzongisiza. Uzami, uzazi ungizalise. Nkosi yami, mntanami, mntanami ngiyaxolisa ukuthi ufike ngale ndlela emhlabeni. Ngiyaxolisa futhi ukuthi angeke usakwazi ukubona ubuso bababa wakho. Bengayona inhloso yami. Ngiyathemba kodwa ukuthi la yakhona ngathola ukuthula nokujabula. Mntanami ngiyaxolisa, ngiyaxolisa ngempela. Ungayathanda. Ingayona inhloso yami leyo ukuthi ngeke ngeke. Mntanami. Bona ngathi khona ufuna ukuchaza, ayikho into ozoyichaza la ngoba ngibone yonke into mina ku-Facebook. Ku-Facebook? Ubani besefaka ku-Facebook manje? Ayikho into akuyona into okumele uyihluphe ngayo leyo. Sithando sami, leya ngane leya ngithe sengiyizala vele besishonile, besigreen. Besigreen? Ingane yami, wena ungazongisilima wena, yazi ucika wena. Angithi uthi ngithini? Angithi uthi ngithini? Ema Nkosi yami, ema. Cabangela wena wedwa. Ema. Mina mali ngizale seyishonile mina sengibulale bese ngibulale. Bese ngibulale mfethu. Phansi enkule. Ngicela kanjani? Ngicela kanjani ngaphandle kwengane yami? Ema. Ema. Kuzochaza, kuzochaza, kuzochaza. Cela amanzi. Cela amanye amanzi. It's okay. Cela amanye amanzi. Ubona ukuthi awu-appreciate. Nilwa aphuza amanzi. Safuna amanye futhi. Kahle kahle. Ungigcineleni la? Ntombi enhle. Ngicela uthule bandla kancane. Some please. Pho manje kuzokwenzakalani ngami? Uzongibulala? Cha. Ngithi ngikwenzelani lokho? TK, usangithanda nje kodwa. Ntombi enhle. Angeke ngize ngikuphendule. Sithandwa sami, mina bengeke ngiyibulale ingane yethu. Kanti waye ungafuni ukungikholwa uma ngisho njalo. Ey, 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 ntombi enhle. Uyakwazi kodwa ukuthula. Kodwa TK, ekugcineni kuzomele ukuthi sikhulume ngale nto le. TK uyaphi? Ngithi kuyakuhlula ukuthula. Pho wenzani? Okay, ngizothula TK. Egazini. Siyahamba manje. Siyahamba. Uyaphi? Ngikho. Asofike sithandane khona kamnandi. Ungekho umuntu ozosiphazamisa. Ungangikho. Umndeni wakho ngangawo. Kuhlangene nomndeni wakho. Yebo. Ya sanibamba. Anisho ngicabanga ukuthi niyapha. Shuthi manje mina kumele ngizichaze kunini ukuthi ngenzani ngasikhathini. Kanti nje ami kuyokusiza ukuthi ungakhulumi ngokuzithemba ngoba sinikeza i-punishment. Punishment? Akho punishment engizoyithola la. Kakhulukazi iqhamuka kunini. Sila sizofuna i-justice for umntwana. Uhlangana laphi ngalowo mntwana wena? Wazini ngaye? Hayi phela sikhohliwe ukuthi wena wabulala ingane. Eh baba, ukusiza ukuthi ungayikhombi icherry yami kanjalo, uyangithola? Manje uzokwenzani pho uma imkhomba? Ufuna ngempela ukubona? Ya, ngiyafuna ukubona. Angithi bafo. Ya into asisukile. Yazi nisuka la endleleni yami la nini. Asifuni. Ha? Uyathula nawe bafo. Hayibo, wabuza mina ukuthi ngiyathula. Kanti ngishaya ngedwa yini? Namanje angikafuni ukusuka endleleni yami, ngifuna ngi-ede okunye mhlawumbe. Hayi mina sengi-right. Kadafu asibadedele bahambe. Hayi cha kona libuhlungu le brush. Kodwa mina ngizomela uqade. Sizolwa. Uqade uyindoda. Sizolwa. Ngivele sihambe sekele idididi lezi. Mina TK angifuni ukuhamba nawe. Bafethu sicela ningisizeni. Oh, nawu sutshetshe usisile manje ne? Angitshela ukuthi ngisile. Mina ngifuna ukuya eMozambique. Ha? NgeMozambique? Sicela ukuhamba nani? Ngiyacela. Wena mtshele kuyahlanya yini? Wathi ufuna ukuhamba sitshele lana. Ha, bafo. Nawu ngishaya ngebrush. Ngicela ukuphela. Hayibo, upheke ba. Awuzame phela sibone. Hayibo, kanti nina njani? Ngicela usizo kunina nje nizolwa nodwa. Usina. Ucela ukusiza ukuthini? Ngokwazi ukuthi uyamsaba, nathi siyamsaba. Yabona ukuthi ningishonisela ngelanga osalawo. Hayibo, uhamba naye bafa simsize ba. Ha. Ey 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 ey, ngathi awasaqhamuki nela ma-taxi lawo. Manje uzohamba nami ngempela? Ntombi tla ukahle mfethu. Yini manje? Ufuna usula lezi nyembezi lezi. Bazothini abantu manje? Hey hey hey, bangela inyongo nawe la. Hayibo, kwenzenjani ntombazane? Nakusiza? Cha, ukuthi khona into e-wrong nje ngani nobabili. Nakhombisa ukuthiwa kwenze njani? Ntombazane, ngathi uzomele umasho ngoba uzazi ukuthi ufuna ukuthini. Sis, uright? Eh, ngi-right. Bengicela usidedele bandla. Hayi, kulungile mosho njalo. Hey, lalela. Kumele ufike ukubehave. Yabo cishe sabanjwa. Ngiyaxolisa. Kube iphutha lami lonke leli. Right man. Isilima sibamba ifoni. Yes. Baby. Awufuni ukiss? Komanga izindaba ezimnandi. Hayi, khululeka ba, ungatatazeli, usafe la. Awusho, kwenzakaleni vele ngakho? Ubawo. Futhi mina ngifunani la? Hhayi mfethu, ngificela semgaqweni udidibisiwe. Yabo, ngathi ngasidobha ngasicosha ngabeka la yibili. Ngithola futhi. Manje uzongiphendula lento engikubuza yona? Lalela la nsizwa. Angikwazi futhi nawe awungazi. So ngeke ngilokhu ngithethe amacala la mina yazi. Ngiyakubona nsizwa yakithi ukuthi ulo muntu oba nenkani. Kodwa-ke bengikusiza nje. Khululeka usengagoduka. Vele bengingicele kuwena ukuthi ngihambe. Bengizovele ngisukume ngihambele nje. Ngiyabonga nsizwa yakithi. Awusho nsizwa yakithi. Ucabanga umuntu onjani? Umuntu omubi. Inkinga yami mina la baba, angikwazi ukujaja umuntu ngingakayiboni i-personality yakhe. Awusho, ukubuyiswa yini lokho? Kwesinye isikhathi ngifila ngebuso, yeah. Wawubona yini ukubaluleka kwami empilweni yakho? Nkosi yami. Bamba. Hawe ma Nkosi yami. TK ngiyaxolisa. Ukuthi manje oh Hayi ungachazi. Khululeka zonke izinto zihamba kahle. Ma uthi zonke izinto zihamba kahle usho ukuthini TK? Ngisho ukuthi okwaKhesari kuzobuyela kuKhesari. Hayi mina TK angihambi nawe. Futhi nje mina sengikhathele lokhu ngilandelana nawe. Sengikhathele lokhu ngihlukunyezwa wena le ndlela ongihlukumeza ngayo. Ya, uqinisile lapho. Kumele uyiyeke lento oyenzayo ngoba uma ungayiyeki sizokubopha. Oh. Kwakhuluma intombazanyana enesibindi eyisiqhwaga. Konje wena lo ngishaye ngetshe. Hhayi, cela ungayenzi lento ngami, awuzanga kumina. Mangabe ngingezanga kuwena, ufunda ukuthula. Ngizokusakaza. Hhayi okay, ngiyaxolisa-ke. Ntombenhle, siyahamba manje. Kukuwena ukuthi wenza kube lula or kube nzima. Hhayi mina mfundisi ikhona imfihlo enginayo eyokuthi ngiyaphunyuka uma ngilele ngisayichamele. Hawu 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 mkhonyana. Uthini-ke manje? Hawu, ngaze ngaphoxeka yena mfundisi. Ayikho hlampe indlela esingayilungisa ngayo le nto. Ngicabanga ukuthi yona le nkinga ingalungiseka ukuthi lo simtholele iphempasi labantu abadala uyabo. Ah, no guys, no guys. This is funny. Okay. Hlekisayo la ngoba ngisuke ngikhiphe ezeni iy'mfihlo. Ungayenzi lento ibe ngathi owakho umshado ndoda. Ngoba umshado akusiwona owenu owami. Phulani mdoko niyashisa. Manje siyaqhubeka nomshado noma umakoti khona esinye isinqumo afisa ukusithatha? Khululeka mfundisi, ngizobekezela. Oh hawu, siyabonga. Iyawina i-team. So yena-ke umakoti ayikho imfihlo afisa ukuyikhipha yena. Mina imfihlo enginayo ukuthi angikwazi ukuthula, hlezi ngikhuluma. Yonke imfihlo iyangishisa-ke mina Nkosi yami. Ha ha ha, kusho ukuthi mama uzotshela abantu ukuthi mina ngiyayichamela. Cha, ngeke ngiyenze mina leyo nto. Shuthi nje ngizomela ukuhlezi ngiwasha iy'ngubo. Badaba, shuthi ke le i-problem solved. Uyazi umkhwenyana you may kiss the bride. Nazo-ke, nazi le style esasiqhaza nomama. Hawu. Ayi, engathi angikho sure mina mfundisi, sacela ukumisa lo mshado. Hawu, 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 hawu. Wadla MJ. Hawu, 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 hawu. Ndodana, bengizocela singasebenzisi amagama aqinile emshadweni. Sibuyele kuwena sisi. Yini eyenza ukuthi uthi ufuna lo mshado lo woma? Ingoba akakwazi ukuqabula. Yini engizoyenza mina naye engakwazi ukuqabula? Bantabami, imoya phansi. Uyabo le nto le inkinga encane engalungiseka kalula nje. Ayikho into ezolungiseka la qeda. Yazini, I quit. Awunasoke, nasoka, awunasoke, nasoka, uthole abazalwane. Amen. Awunami ngiyayithanda inkosi. Amen. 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 Ayikho into ezoba lula la TK. Mina ngisakufuni. Ngiyakudampa. Ntombenhle musa ukuzenza ingane encane la. Angikusheli futhi angikuceli. Into engisho kuwena ukuthi mina siyahamba manje. Ntombazane, Khisimusi ufika kanye ngonyaka. If kuwukuthi wakwazi ukumshaya last time, mase ucabanga uzophinde ungishaye futhi. Tsek, fire la. Likhona. Cela ungahambi bandla. Hey, tsek wena, ngitsehamba la wena. Tsek. TK, kanti uthando olunjani lolu esinalo thina? Lolu lokuthi omunye uma enomunye akumele akhululeke. Ufuna ukuthi ngigcine ngiyisola ngokuthi ngiyaqomelana? Hmm? Yabona uma uthatha isinqumo sokuthi uqoma u-TK, usuke uzibophezela impilo yakho yonke. Eh lalelana-ke we-TK. Mina ngeke ngizwe ngawe ngikutshele. Ngizwe ngawe, yezwa? Angizwa? Kwenze njani wena? Awuzoma endleleni yethu. Suka la. Ha. Bantabami, nikhungethwe isinyama. Uyenzelani lento oqeda kuyenza njengamanje? Ngenzeni? Ngithule ngilalele umsindo ushita kade usho lo. Eh? Unesho enganani ukuthi umsangano? Lalela la. Mina angikholelwa kulezi zinto lezi zenyanga lezi. And futhi akukho ngane la ezosivimbela ukuthi izinto zingahambi kahle. Angizwa. Anginyanyisi mina yazi. Angiyithandi lento oyenzayo. Angithi wena wathi mina ngabulala ingane yethu. Hmm? Manje ufunani? Usunqena ukuthi nje wena sisi senzele ingane yethu umsebenzi. Sitshengise ukuthi siyayithanda ngisho ingasekho la. Ka, akukho msebenzi ozokwenziwa la. And yazi ukuthini? Nginayo enye option, yabona? Unayo enye option? Ya, ukuthi sikhohlwe ngale ngane le. Sikhe sikhohlwa kanjani ngengane yethu? Ngisho ukuthi phela into ezokwenza ukuthi sikhohlwe ngayo, senze enye ingane. Dakiwe wena, kho ngane enye yenziwa la. Eh? Eh? Mama, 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 mana, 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 mana. Uthini? Utshela mina ukuthi udakiwe. Ngithe CK udakiwe. Nganoma ungizwa ngani kahle. Ngingaphinda futhi manje ngisho udakiwe. Awuphinde ngizwe. Ngithe udakiwe. Ntombendla manje usuyaphuma esandleni. Oh. TK mina ngikhathele wena. Ngezwa yini? TK mina ngikhathele wena. Ngikhathele wena TK. Kade usungihlukumeza wena. Nina abantu besilisa nginale ngqondo yokuthi abantu besifazane ngikwazi ukubahlukumeza nje bengenzi lutho. TK ngikhathele wena mina yazwa. Ngikhathele. Ngikhathele wena. Uthini? Ufuna amandla manje. Uzokwenzani? Ufuna amandla okudlula mina. Uzokwenzani? TK wenzani? TK! Nkosi yami nabo ukuthi uyangiphefomela. Ungangiphefomeli nje mina. Nkosi, uthi unamasithi. TK! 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 Nkosi yami ngenyani. Oh. Ngimsize. Ngihamba ngimsize uzovuka afuna ukumshaya. Bese ngisho bese yangibulala. TK! Ngeke mina ngiyakushiya. Ngiyakushiya mina ngeke. Ngeke ngiyakushiya. Ubaba ingane yami lokho siyamngeke TK! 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 Hayi ngeke uzofela ezandleni zami. Awe ma! Awe! TK ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa sithandwa sami. Kwangayona inhloso yami ukuthi ngikushiye la. Ngangisaba. Angithukile. Yonke into kahle kahle nje. Angazi ukuthi kwakumele ngenze njani. Angaqondile ukuthi uze ushone ngikhona mina ngingakwazi ukukusiza. Hawu wesibulawa amafithi. TK ngiyaxolisa. Kuwukuthi nami ngangisaba TK. Ngangisaba ukuthi uma uvuka uzovuka. Nawe uyazazi ukuthi unolaka kanjani. Uzovuka ufuna ukungishaya. Ekubeni usizwe yimina TK, usizwe yimina. TK ngiyaxolisa yezwa. Angazi ukuthi TK ngiyakukhumbula. Ngiyakukhumbula. Wena ubufana nokuthi uyikho konke kumina. Manje ngoba ungasekho angisenabani, angisenamuntu and ngiyayisola ukuthi ngikushiye la. TK ngiyayisola, ngiyayisola. Ngiyayisola Nkosi yami. Ntombenhle. TK. Hayibo. TK. Hawu, Ntombenhle, usungiphusha manje. Awusiyena uTK wena. Awusiyena uTK wami lo engimaziyo. Mangasimina sithanda samphuba. Eyi, ungangibizi ngaleyo nto mina. Angisona isithando sakho wena. Umina nje uTK usangiboni yini? Uma kuwukuthi wena uTK, iphi pho i-overall yakho e-orange? Phela mina ngeke ngihlale ngiqola nama overall lawa ngathi ngiyahlanya. Ngishintshile. Imake, uma kuwukuthi uwena uTK, ngitshela into eyodwa ubuhlezi ungitshela wena. Ufuna ngithini? Icheli imeli usweetheart. Hmm? Ha. TK usaphila. Sithandwa sami, nginesicelo la. Angazi noma mhlawumbe ungakwazi ukuthi ungenzele sona. Ungakhuluma ngilalela. Sithandwa sami, ngicela ungishayele inkondlo yanoma yini engangayenza. Kanti akwaneli yini namanje? Nike nasholo phezulu bantu abadala. Nathi ingane engakhali ifele embelekweni. Isiphi esinye isakhe esolandela manje emva kaleso? Ngoba bakhalile kepha nehlulekile ukubalekelela. Imiphumela yalokho ile mizimba egcwele ngaphansi kwelibandayo. Bake bakhala bamemeza bacela. Bake bafisa nokuthemba. Kepha bebezothemba bani ngoba uwona kanye namadoda anebala elimnyama siphilisa ngamanxeba. Kanti akwaneli yini namanje? Ntombenhle, usho ukuthi mina bengibhede ngale ndlela empilweni yakho? Bengikuhlukumeza mina. Eh TK, ubungihlukumeza and bese ngiqala ukuphelela nawe uthando lakho mina. Okay Ntombenhle, ngisafuna ube inkinga empilweni yakho. Yazini, ngiyaxolisa ngayo yonke into engiyenzile kuwena. Mfethu, sekunjalo. Futhi ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Ukuze makenza ngalutho mina ngazi lutho Jesu wami angazi lutho kodwa angazi lutho ngempela Nkosi yami ngiyaxolisa. Khululeka my sister, bengazile kuwena. Bengizi kulo muntu lo uhlezi ehlomeza umuntu wesifazane. Kodwa bengamele ukubulala uTK. UTK ubaba wengane yami, umuntu wami ngiyamthanda. Bekumele umyekele ngisho engihlukumeze njalo uhlangani wena. Manje gcoba umbheke lala phansi. Namanje my sister ngisaxolisa. Kodwa kusekwenzekelile ngeke kusabuyela emuva. Ungitshela ukuthi uyaxolisa. Ngiyamfuna uTK mbuze. Mbuze manje. Ngiyamfuna uTK mbuze. My sister musulokhu ukhalela lo muntu athi ubenendaba nawe. Ubengenandaba nawe lo muntu lo. Bayade kuhlukumeza. Yazi? Yazi. Yazi nomama naye washona ngokuthi wahlukunyezwa ubaba. Babehlezi bemshaya. Kanti ngelinye ilanga ngasiyitshela ukuthi nje bahlezi bemshaya njengenjwayelo. Wavele washona singalindele ukuthi yokuyenzeka leyo nto. I don't care, I don't care. Anginendaba ukuthi ubani, kwenzakalani kuyena, ubani ofile, ubani ongafanga, ukuthi ubunyaka ngihlangani mina. Yabona-ke indaba le bekhaphe yangakhona. One, two, three. Jobani, beka phansi isibhamu. Ungabusasho lutho baba, konke ozokusho kungasetshenziswa against wena enkantolo yomthetho. Hey wena ngithembeka phansi isibhamu wena, Twari! Alinge khehla uze uthathe ama-chances usifake ekhanda. Mhlawumbe ngikutshela. Sikhathele nina gila mkhuba. Nje angicathi phele vele le right le.